Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa ukhathini umagutshwa. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Inqawe le eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Ingwe ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonyisha ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela. La sikhona siKwaZulu Natal eThekwini. Siku West Walk, e4th floor office number 420. Silobileke siyimpunga yesintu incwadi zethu ezifundisa isintu. Sithini isintu yokuqala amava ahlabahlosile yesibili yokhuluza ukhokhobe yesithathu, indlela yesintu eyesine. Zonke le ncwadi uyazithola njengekhombo ngo-1000 rand uma ufika emphelandaba, 1150 uma ufisa ukuthi sikuthumelele zona. La-ke bafowethu kule channel sifundisana isintu uma kuwukuthi usemusha kule channel. Sike sikhumbuzisane nendlela yesintu eyayihamba okhokho bethu. Uzokhumbula phela ukuthi uma uwumuntu umpisholo uphila phansi komthunzi welanga, impilo yakho inqike enkomo kwabangasekho. Namuhla-ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma ngesinqindi sikamakoti. Isinqindi umbese ophathwa umakoti uma eyakogane sasuka kubo. Noma sefikile emzini ukangahlukani nawo lo mbese. Noma sesine sigcawini uphethe lo mbese. Kukhomba ngokusobala ukuthi lo mbese kamakoti uyinto enkulu kuyena. Lo mbese kamakoti ufana negugu lakhe. Namuhla-ke siyimpunga yesintu sifisa ukuzochaza umsebenzi wawo ukuthi imuphi umsebenzi owenziwa yilo mbese. Uma umakoti uphethe lo mbese kufanele yini ukuthi avele awubeke nje budedengu bese uthathwa yinoma ngabe ubani. Uzokhumbula futhi ukuthi kukhona imifanekiso eqoshiwe esike sayibona isabalala kakhulu la enkundleni zokuxhumana. La sibona khona izinsizwa zisinelwa zibanga lo mbese nomakoti abazobagana. Mawubuka umakoti indlela ubambe ngayo umbese na uqaphele ngayo, uyabona ukuthi khona lento ayitsheliwe ngenkathi esuka kubo ngalo mbese. Mawubona futhi insizwa nayo indlela efuna ukuthatha ngayo lo mbese, uyabona ukuthi nayo ikhona into abamtshela yona. Izinto eziningi-ke bafowethu esizenzayo sabantu kubalekile ukuthi sizazi ukuthi zisho ukuthini. Ngoba izinto eziningi othola ukuthi sedlebelekile namhlanje sezaphenduka amasiko ezinye zazo. Hayi ngoba za amasiko kwakade kuyimkhuba, kodwa ngesizathu sokuthi into yadlebeleka, abantu bayibona yenziwa, baba abantu sebeyenza yagcina into isiba yisiko. Namhlanje nake ngiyimpunga yesintu ngiyafisa ukuthi ngizokhuluma ngale yanto eyenziwa yinsizwe esigcawini ukuthi zihlwithe omakoti mbese, okuwukuthi leyo nto ngabe isho ukuthini. Leyo nto leyo bafowethu akulona isiko. Leyo nto iwumdlalo osukudlala nomakoti wakho. Uma insizwa izodlalisa umakoti ngokuthi imphuce umbese wakhe, lona uphethe okuyisinqindi. Lokho kusuke kusho ukuthi insizwa isazoqhubeka iganwe. Kodwa leyo ncazelo ayisho lutho. Ingaba yiqiniso, ingaba amampunge futhi. Njengoba ngishilo ukuthi ukuthatha isinqindi kumakoti umdlalo insizwa esuke udlalisa umakoti wayo. Kusuke ngingasho ukuthi mayisithathile ngempela isazoqhubeka iganwe. Akusho futhi ukuthi mayingasithathanga ngeke izigane. Nawe ntombi yakithi akusho ukuthi uma insizwa isithathile isinqindi kuwena kusho ukuthi ngempela uzokwelanywa. Kungenzeka ungelanywa ngoba phela lento yokwelanywa neyokuganwa kabili nakathathu ensizweni. Leyo nto iyisipho osiphiwa abantu abadala bakini abalele phansi kothula lomhlaba. Umuntu angasithatha isinqindi kanti okhalweni lukanina ngenkathi evundlile. Abantu abadala bazange bamembathise lokho ukuthi usazoqhubeka ganwe abafazi ababili nabathathu.
Manje ke bafowethu asikho isidingo sokuthi ngempela ngaze kucace ukuthi niyasikana ngombese insizwa kithi ngoba naku ufuna isinqindi. Uma kuukuthi vele okhokho bakho babekade bekudalele ukuthi vele uyogana abafazi ababili nabathathu, ngoba njalo isinqindi ungazange uzusithathe. Kunabantu abaningi abangazange baze babahlwithe omakoti babo izinqindi zembese, abangazange babadlalise lowo mdlalo, kodwa kunamhlanje baganiwe abafazi ngababili ngabathathu. Engisho ukuthi kasikho isidingo sokuthi ngempela abafowethu nize nobanga umbese okuwukuthi ningaze niwe nigwazane kugcine kuphuma isidumbu kulimala umuntu isidingo singekho. Leyo nto bafowethu kubalekile ukuthi sivele siuyeke lo mdlalo ngoba usehlulile izinsizwa zakithi. Lento siyibonile yenzeka kakhulu einsizweni zebandla leli sikhonza kulo lamaNazaretha. Asingehlisike bafowethu isithunzi sebandla. Lento asiyiyeke ngoba ngelinye ilanga kophuma isidumbu bese kungcola igama likaShembe ngenxa yethu kungafanele. Lento yokuhlwitha umakoti isinqindi umdlalo leyonto kusuke kungasho futhi ukuthi usazogana uma umhlwithile. Akusho futhi ukuthi nawe makoti inqaba nombese mawunqabe nawe insizwa ngeke isagana. Makufanele ukuthi igana isuke isazogana ngoba okhokho bayo ibona abafuna ukuthi igana. Asuchazeke nomsebenzi wasisinqindi ukuthi yini. Umsebenzi wesinqindi esisuke siphethwe umakoti ukuzothala inkomo aqholiswa ngayo, aphinde futhi ayichambuse, afake ubuhlalo obumhlophe phakathi esiswini sayo okanye afake imali emhlophe ngokwenkathi yanamuhla. Uzokhumbula ukuthi umakoti umeganile emzini kuba khona inkomo yokwaba, hayi lo mabo lona osewenziwa manje kukhishwe ingubo yonke leyo nto. Ukwaba kuyinkomo, ngenkathi umakoti ezokwaba ngenkomo lo mbese uphinde futhi awusebenzise ukuqobela izalukwazi zale ekhaya ezisemoyeni nezisenyameni, aziqobela amavenge ngoba uma umakoti ingazange zibe khona inkomo yokwaba, izalukwazi zaphakathi kwekhaya ziba nezikhalazo zokuthi umakoti wagana impela kodwa awuzange uzusiqobele lutho, wafika usiphethe isinqindi sakho okade usiphethe kodwa sitholanga amavenge asuka ku. Asiyiyeke bafowethu lento yokuthi sibange indaba yesinqindi. Isinqindi umakoti njengoba engehlukani naso noma esezigcawini, uzokhumbula ukuthi uma eseyichambusile inkomo, qala ngokuyithala kuqala bese uyayichambuza, afaka ubuhlalo obumhlophe phakathi kuyona noma imali enkathini yanamuhla. Uma engahlukana nawo lo mbese uthole omunye umuntu angamphambanisela izinto zakhe ziphambane ziphele, mhlawumbe ngabathola abantwana kube khona inkinga eziningi ngoba ubuthakathi kuyinto ejulile. Siyabakhuthaza ke bonke omakoti abasuke beganile ukuthi izinqindi zabo abathala ngazi inkomo zokubaqholisa abazichambuza abenze isiqiniseko sokuthi abahlukani nayo leyo mbese. Kodwa wena nsizwa kethi, uma kuukuthi uyehluleka ukumdlalisa umakoti wakho kwehlulile sigcawini, wahluleka ukuthatha umbese, asikho isidingo sokuthi mphule ingalo uthathe ngenkani umbese ngoba noma ungawuthatha ngenkani, uma kuukuthi okhokho bakho abazange basibeka isithembu kuwe ngeke uzumthatha umfazi wesibili. Nawe ntokazi asikho isidingo sokuthi ungaze unqaba uphuke isandla ungaze usikeke, mombona uthatha ngenkani mnike ngoba vele noma ngawuthatha uma kuukuthi okhokho bakhe abamdalela ukuthi uyophinda gana ngeke azagana. Isinqindi ke bafowethu noma ungasithatha nsizwa akusho ukuthi uzogana, noma ungangasithatha uma kufanele ukuthi ugana usuke usazogana. Asuyiyeke lo mdlalo ngoba seniwonile bafowethu, seniwonile izinsizwa zakithi, sekumdlalo omubi. Kanti lento bafowethu iyayikade yenziwa ngesisoka. Ungamkhombisi umakoti ukuthi ufuna ukuthi umbese uthathe, ugide kamnandi nje uyinsizwa yakeni. Nina niphiwe-ke nokugida, thina akasiphiwe ukugida, kodwa ugide kamnandi nje inu yakho uyididisa inu yakho uyayidlalisa vele ngoba lento umdlalo. Ithi ingasanakile bese uyawuthatha umbese. Ukhombise ukumehlula ngoba uthathe into engafanele ukuthi ahlukane nayo, wathatha into efana negugu kuyena ekufanele ukuthi ihlale kuyena ngaso sonke isikhathi, okusho ukuthi ke uthi uzomlamanisa. Kodwa futhi ukumlamanisa kwakhe akuncikile kusona isinqindi, njengoba ngichaza ukuthi isintu sethu sinezinto eziyimkhuba sibe nezinto eziyimidlalo. Njengoba wazi ukuthi nakuyilobolo imbala zikhona izinto eziyimidlalo ezingaphoqi, engingasho ukuthi uma ungazenzanga kusho ukuthi ilobolo lakho ngeke lihambe kahle. Ngenze isibonelo, kunezinto uma uya kolobolo kuthiwa ehlisa umnomzana emthini. Nawe njengomkhongi akufanele ukuthi uvele usheshe ukhiphe imali nje yokuthiwa ehlisa ubaba wentombi emthini.
engekho emthini. Kufuna nawo badlale ngamagama, badlale ngobuciko. Lezo zinto zimidlalo. Uthola ukuthi kuzofika kuleli ingane la. Kufanele lengane noyisuse ngemali. Mayithi 100 rand akusho ukuthi uma ungayisusanga ngo100 rand ngeke uze kuhambe kahle. Noma ungangakhipha imali uyijomba ungene endlini. Nesehle emthini noma ungangasikhiphi izinto lezi eziyimidlalo. Njenganako ke lokhu kokuhlwitha isinqindi. Yinto leyo ewumdlalo. Kodwa abantu sebeyayona ngoba sebezosikana indlela abasibanga ngayo isinqindi. Asiyeke ke bafowethu lento yokubanga isinqindi ngoba vele iyinto engasho lutho. Ungasithatha insizwa ukusithatha kwakhe akusho ukuthi usazogana. Okhokho bakho uma ukuthi abasibekile isithembu kuwena ngeke ugane. Nawe ntombi noma unganqaba nasisinqindi ukunqaba kwakhe akusho ukuthi ngeke agane. Uma okhokho bakhe besafuna ukuthi agane usuke esazogana. Hayi bafowethu angawageqa amagula ngoba ngemuka ngikukhumbuza ukuthi zikhona incwadi zethu zizonke 1000 rand mozofika emphelandaba uzozithatha khona uma ukuthi sokuposela zona 1150 kuhlanganise nendleko zokukuthumelela. Zikhona ke nembiza ke bafowethu zamadoda, zikhona imbiza zamadoda chatha ndoda neyogathi yamadoda nazo ziyatholakala. Ikhombo yethu i450. Asuthathe kumfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.